In the Bankulu. Bekuhle ukuphakama kwami kwabayindoda bonyazi. Yabingelela isisalo sasezulwini. Nkosi yezulu nomhlaba. Yazi lezulu. Sibonga Nkosi umusa okade kukhulunywa ngawo. Osondezile kuwe wasabela isithelo sasezulwini. Ngelinye ilanga Nkosi wake wabuza amadoda wakade kungumhlangano kaJulayi emzini omdala wawusondezile ubasondezile obaba ngaleso sikhathi wabuza amadoda esekuthile suphelile umhlangano khona imihla Nkosi labo wothiwa khona wawusuthi kuwo njengoba uJulayi suphelile sengizobuyela emakhaya uma benibuza abantu noma nezingane zenu ebeyisele emakhaya ukuthi beniyozana uJulayi niyothi beniyozana uthi indoda endala umvangela umgqama wayixoxa lendaba emzini wakithi eNhlanzini wayijwayela ukufika ngolosihlanu ekhaya ahlale nobaba ozalayo aze ahambe ngoMsombuluko bexoxa indaba kaShaka. Ngangivame Nkosi yezulu nomhlaba ukulala naye ngenhlanhla okunye bese ngixoxa. Uthi wababuza Nkosi wathi njengoba umhlangano usuvalile nizothi la kuJulayi beniyozana. Uthi Nkosi waba usushilo ey'ntathu wathi okunye ngizokugodla ngoba kuyimfihlo kaShaka. Wathi okokuqala manje lapha kuJulayi ngisuke ngizogeza. Wathi okwesibili manje lapha kuJulayi ngisuke ngizokwamukelisa. Uthi wathi okwesithathu manje lapha kuJulayi ngisuke ngizohlolwa ngetest yasezulwini. Ithi abanye bayayiphasa abanye bayafika. Ithi walinganisa ngomakhokhoma mthetho. Ithi wangena Nkosi umbethe umzimba wesibili. Wathi kuye namhlanje inkonzo izophathwa ngomakhokhoma mthetho. Kwala iphatha nelikhefu inkonzo layiqeda layisheshisa. Wangavamile ngesikhathi sikangalozini nangesikhathi selanga ukuba inkonzo iphathwe omunye umuntu babeyiphathela umhlangano eqala izophela.
Siyakhumbula ingalo ezinde sisukumisa oshinga, athi sukuma shinga, usho ukuthi wabona laphi nohlelo, bese mhlalisa phansi, isukuma inyanga ezinde iqhubeke nenkonzo. Naye umthetho wayethukile ukuthi namhlanje kwenzeke kanjani ukube entabeni ithi inkosi akube yimi la iphathi ikhehla kuthiwa lakuthefula uthi ubaba ongizala umntanami ngangikhona ngalosu. Uthi la iphatha mthefuya ishesha la ibuyisela kumnikazi yayisisukuma inkosi yathi vala inkonzo emthethwa wasukuma umthethwa wathi ngeke ngivale inkosi inkonzo ukhona ugoyoko. Wathi ngisuke ngizokwenza i-test yasezulwini. Uthi noma khokhoma uyiphasile i-test. Uthi ubaba yaphinda yasukuma inkosi yathi makhokhoma vala inkonzo. Uthi lasukuma lelikhehla ikhona inkani yasezulwini badabasha ikhona futhi inkani yasesifokweni. Lasukuma lelikhehla lathi ngeke inkosi ngiva inkonzo ukhona uNkulunkulu ufuna abakithi bakhiphe ezulwini bathi ngiva inkonzo kuba. Uthi baba yasukuma kwesithathe simhafa uthi zabamba amakhanda bayazi obaba bebekhona izona ukuthi lelazi belihafa kwenzekeni. Uthi ayisimhafa yathi nje ngivala inkonzo umthethwa uthi wasukuma umthethwa wathi wena nkosi awungezi. Inkinga nkosi awungezi. Ngithi hayi ngivala. Inkonzo itabeni fawuva uwe. Hayini umuntu wasemhlabeni ekhipha kwabamkhulu wahlala phansi uthi yabe sisukuma inkosi kulanga phuma sport wayiphatha inkonzo wayibeka past 4 yiphi le kanti kwathiwa kwakuyitest yasezulwini. Manje emhlakalweni senzo ali-test yasezulwini. Uthi okwesibili manje emhlanganweni ngisuke ngizogeza uthi wakhuluma ngalelo suku ngoJakobe insizwa kaShobe yasendulile noThigele. Ithi uJakobe wayenenyanga yakubo ngesikhathi sikababamkhulu eyahamba yaya kuJakobe yathi nami ngiyafisa ukubonishela. Ithi yafika ekuphakameni yangamfiki babamkhulu yaze yamthola eJudiya esemhlanganweni. Manje lapha ngizogeza. Sicela usigeze Nkosi yamakhosi. Sicela usigeze yazalisa. Uthi yase izwa inkosi ukuthi uJakobe uyeza uza nalenyanga kwafunda kupheke lenyanga. Uthi wathi ezofika wasemisa abantu emasangweni wathi batabami ngicela nisenge inkomo usenge amagula amathathu obisi kunabantu abama bezayo bangazi uThixo ithi asengelweni lamagula ithi bathi bese besangweni yayisithi Jakobe ngena wena kodwa inyanga le ayingene ngesibhobo ngoba yona kusafanele igeze. Manje lapho amen. Ithi ngiyafisa ukumkhumbuza usho njalo baba umgama uthi ngiyafisa ukumkhumbuza ukuthi uma lapho emzini kaShembe ithi uma umuntu ekhuluma indaba ongesiyika kaShembe ithi lo uNkulunkulu walomuza akayeke ukubeka icala. Ithi ngcono uma senilapha umuntu engayazi indaba kaShembe athume. Ayekela abazoyikhuluma ithi akukhulunywa indaba zasemakhaya ithi akuthetha amacala ithi wonke lo muzi uNkulunkulu wabo unamakhono uyakuzwa uma ukhuluma indaba ongesiyona lapha ekhaya. Unkosikazi wakithi ethempeleni enkandleni ogane kaMthembu usanda kubona ingilozi kuwo lo muzi uthi ngaphuma ngikhishwa isisu ngathi ngiyabuya ngabona abantu abathathu ngo1 ebusuku uthi ngathi hawu labantu abahamba inyawo zabo zibe semonobani uthi ngathi ngithi ngiyalandela ithi bavula amaphiko bandile. Ma ukhuluma indaba ongesiyo kaShembe lomuzi uNkulunkulu walomuzi akakuyeke ukubeka icala. Ithi wabe sethatha lamagulu babamkhulu wamthela lenyanga wayithela wathi ngiyageza ukuba ube kulomuzi. Ithi lo muntu ngimgezile wahlala lapha emhlanganweni ithi ubengwele kodwa mayisehambe emazweni akubo mhlawumbe uzobuyela emthini yakhe.
manizwe lo muzi ngizokwenza, manizwe kulo muzi ngizokwamukelisa, manizwe kulo muzi ngizophasa i-test enhle yasezulwini. Uthi ngithe ngibona yayibuya le nyanga yathi Nkosi izikhwama zami zezulu ayisasebenzi. Uthi ngase ngithi umfana wami wezulu akesikoleni eshuka lozindaba ayilingananga nabasemhlabeni. Yebo, umthetho uthi ngase ngibona ukuthi kusho ukuthi lo muntu ugezekile impela. Masilapha bantu abasha sizogeza, mawuzokwenza into kulo muzi engenziwa, uthi Nkosi uNkulunkulu walo muzi akayeke ukubeka icala. Uthi mawungakwazi ukukhuluma indaba kaThemba yeke ungcono vele uthule ungasho ukuthi ubheke nabazoyikhuluma kulo mthuka bakhe kulo muzi. Sengigcina Nkosi yezulu lomhlaba, angibonge Nkosi, ngibonge into eyodwa ukuba insizwe engizalayo isisandla sami. Amen. Ngobushilo Nkosi sokwethula bathambani nimvalelise ukwenza ngoba nina yake sambona mina ngizosheshe ngibona ngulo. Amen. Babuya bangisebenzela Nkosi wathula ngizosheshe mina ngibonga ngokuba ngibonga lokho usizwe lomhlaba angeshe Nkosi yezulu abantu bamile khula ngezwe ezulu bengalithanda. In the Bankilu. Yes,